Hallelujah. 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 Sesiyavala bangcwele. Sesiyavala. Uthi ohlabelelayo bhekane ezulwini. Akathi bhekane esontweni. Uthi bhekane emazulwini. Akathi bhekani kuBishop Othize uthi bhekane emazulwini. Akathi bhekane emalini uthi bhekane ngaphandle kokuchitha isikhathi bangcwele. If singabonge before intshumayelo ngiboni soba nalithuba after intshumayelo lokubonga. Asiqale manje sibonge nikhona bazalwane. Ngokukhethekile ngikhela qala ukubonga i-team yami ye-GKC, abahlabelelayo, media team, abagadi imoto ngaphandle, abaphekayo. Siyabonga abazalwane. uNkulunkulu uhambe nathi kwaze kwabalana. Imvuselelo seyifinyelela emaphethelweni. Siyahamba siye Witbank. Ube muhle uNkulunkulu esimkhonzayo. Sibonge security company esincedile kuze kwalana asibanga nama incidents. Isound yethu ilala la itendeni. uNkulunkulu bemuhle kwaze kwaba manje. Kungaba iphutha ukuthi singabonga umfundisi uMdluli, umfundisi uFire, umfundisi uBiyazi okuyibo ebasincedile from the start ukuthi imvuselelo ibe ngalendlela ngokuarrange. Siba nama meeting nabo nikhona bazalwane. Angifuni nje bazalwane ukukhohla abafundisi bakule ndawo ebekuloku beza imvuselelo iqala. Every day besinabafundisi 5 nga6 abanengi abashiya amabandla wabo beza lana. Angeke nibize nonke ngamagama kodwa siyabonga kakhulu bangcwele. Kukhona nomfundisi wethu phakathi kwethu ophethe inhlangano yabafundisi. uBishop Thabethe ngiyambona phakathi kwethu. uBishop Myeni siyambona phakathi kwethu. uBishop Thabethe uphethe iDamasa uyi-chairperson. Ngaphandle kwabo asikwazi ukungena endaweni, ngaphandle kwabo asikho asisilutho. Nikhona abazalwane. Kuyeke kube khona ama struggles makwenziwe imvuselelo nezinhlangano ezifana njengalezi kodwa amaphutha abakithi thina sizayo endaweni sizoshumayela thola ukuthi idisaster esishiye emuva mase sihamba umonakalo esiwukhosayo uWestern
lo bovele ukhona initially, so we understand the struggles zokuthi abafundisi basupervise umsebenzi ofana njengale. Nikhona bangcwele. Siyabonga abazalwane bami, to each and every one of you for attending even when it was raining. Bekuhlala abazalwane baphuma bangena ba-attenda. Nikhona bangcwele. Ngokukhethekile ngibingelela bonke omama, obaba, ugogo, omkhulu, Sunday school, abantu abasha, insizwa nentombi, egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Kunomzalwane la baba angafuna ahambe ubaba ngabekanga izandla zakhe phezulu kwakhe. Uke wasiphekela nje team for the first time thina asijwayelanga ukuthi makuphela imvuselelo usually sihamba nespeaker nabantu abafew abeze nespeaker, kodwa this time around every day bekuna 30 15 yabantu. At one time makufika umfundisi umthetho besiyi 50. So ukhona umzalwane okhethile la wasiphekela kamnandi, wasenzela banana bread. Sengidla banana bread manje. Nikhona bazalwa banana bread ke umfundisi wami mphathi ihlala eroomini lami banana bread. Umuntu ofuna ukudla banana bread ukokota kimi azocela islice banana bread. Nikhona bazalwane. Manje bengifuna ukuthi bishop angahambe lo mzalwane ubaba angabekanga izandla zakhe phezulu kwakhe, isibusiso sihlale phezulu kwempilo yakhe, impilo yakhe ingaphindi ifana. Nikhona bangcwele. For a person to sacrifice ngalendlela sacrifice ngayo, it was not necessary, but uNkulunkulu uyayazi izidingo zakhe. So I'm praying ukuthi uNkulunkulu asenzele umehluko, sithole ufakazi la sifika khona ukuthi khona iminyanga ayivulile. Nikhona bazalwane bami. Phakathi kwethu kukhona i-leadership yebandla engikhonza kulo, Life Abundance. Nikhona bangcwele. Nangumphathi wethu phakamisana mfundisi wami akubona. Nikhona bangcwele. Uhamba nabafundisi abahamba naye, abaphathi nabe Life Abundance. Nikhona bangcwele. Ngokukhethekile ngaphandle nje kokuba mude kakhulu kunoma wethu phakathi kwethu, uhamba nobaba nomfowethu uSiyathaba oshadayo this month. Yes. Ayikho into engichazayo mfundisi ukubheka njengama status wakhe njengoba azoshada. I-comment. Angayi lapho. Baba siyabonga kakhulu ukuthi uma ngifika kuwa ngiza nalombono ufika ungamngeke. Nikhona bangcwele. Ikhona into engifuna ukuyibeka straight manje. Uma ngiza ku Bishop Zikhali bengakhonza indawo. Yes. Ibandla bengikhonza kulo Assemblies of God yase Evander, ngifake resignation letter kahle. Ama elders wangidedela ukuthi ngine vision different from ivision yebandla, ukuthi ngingakhosi chaos ebandleni. Nansi incwadi ngicela ningidedele. Ngadedeleka kahle la bengikhonza khona. Hayi ngashaya izandla. Ngiphume kahle. I-Assemblies of God ke ayikho complicated kakhulu. Uma Assemblies of God event ku easy ukuthi ukwazi ukuthola abantu bengaphansi kwabo engiphume engikhonza khona. Angiphumanga nomzalwane noyi1 wase Assemblies of God. Before Assemblies of God bengikwelinye isonto, iTemple of Faith yaseMbalenhle Sekunda under leadership lika Bishop Thwala. Ngiphume khona ngo2001. 2021, I beg your pardon. So ngina over 4 years ngiphume khona. Nikhona bazalwane. Azange ngikale ministry, azange ngihambe namuntu wakulelo sonto kuze kube namhlanje. Akekho umuntu engimrecruitile ophuma kulelo sonto nengimrecruitile ophuma eAssemblies of God. Anyasho nje ngamabomu. La umuntu othi urecruitwe yimi la ubheka urecruitwe yimi. Kurecruitwe yimi. Recruit. Nangu umuntu engimrecruitile ngimthole la kule mvuselelo. Nikhona bazalwane. Naye oshaya keyboard azange ngimrecruit. Uyofuna ukusebenza nami. Uyofuna ukusebenza ngathi hamba uzireporta la ukhonza khona. Mabakudedelile bese uyeza. Nikhona bazalwane. Weza kimi wathi bangidedelile lapha engikhonza khona.
weza waba la. Ngikhuluma amanga mfundisi. So njengoba ngihamba la mfundisi wami, akekho umuntu engijole naye, akekho umuntu engineyinamba zakhe. Ngiyahamba nje ngiye Witbank yonke into i-clean nje right. Ngize ku-Bishop after 6 months sengiphumile e-Assemblies of God. Ngathi baba nginana i-vision. Ngicela ungimentore ngoba every time I pray I see you. And umuntu ogcina bengafuna ukuza kuye because bakhona abantu engibathandayo bengafuna ukuya kibo kodwa inkosi ngiholela kuwe. Ngeza kuye, I've been under him ever since. Nikhona bazalwane. Ngifuna ukclarify lokho. And ngicela imedia team ingikhathele yona le clip engiyenzile siposte yonke indawo. Umuntu ofila ngathi ngikhuluma into engekho ngiyamchallenge ukuthi naye yenze yakhe ivideo a-address yona le issue engi-addressayo. Ngoba abanye bakhuluma ngapha, abanye bakhuluma ngapha, abanye bakhuluma ngapha, abanye bakhuluma ngapha, abanye bakhuluma ngapha. Ake sibe straight nje, sikholwe straight nje. Yeah. Umuntu one problem akaze address le issue lena. Nabantu athi ngibathathe kuye. Nangu umfundisi angithathanga ndawo mina uze kimi, uze kami. Yes. Ungiba it was 2019. Masenza 10 years anniversary ngamfune 2019. Ngacela abantu ukuthi bangifunele yena bamthole umfundisi ungiba. Umfundisi unebandla lakhe, urun ministry yakhe, unabantu bakhe a reporter kibo lapho esimthethe khona. Uface mazi sonke ku God's Army. Sonke simazela lapho. Ngimthethe lapho ku God's Army. Ukuthi azongisiza ukwenza umsebenzi waNkulunkulu. Okunye nokunye sohlangana eparadise. Amen. Now that one is out of the way. Phakathi kwethu khona ubaba wethu, the international speaker, the doctor. Nikhona bazalwane. Nikhona bangcwele. Ngiyamthanda basekathi madoda abazalwane. Nikhona bangcwele. Athi there's gonna be a turnaround. Nikhona bangcwele. Khona phakathi kwethu uzosikhonza. Baba, kuncane ukubonga kwami. Umndeni wakho nje nomama kuncane kakhulu ukubonga kwami. Niyazi nina ukuthi sidlulapi, niyazi ukuthi ngidlulephi. Nangithatha ngahlala phansi kwenu kuze kube manje. Ikhona nje into ethi kuba uNkulunkulu akavuma ukuthi ningithathe ngendlela ningithathe ngayo mhlambe ngaba ngikho la. Ngabe ngiziphuzela utshwala somewhere ekudeni. Lapha abantu abanganandaba khona. Kodwa you took me as a child, as one of your own. I remember ngoDecember we went to a vacation. Angikhokhanga lutho ku vacation, bengihamba nje njengabo bonke abantwana basendlini bangakhokhi lutho. Bayangifida, ungithengela impahla, ungipha ukudla, noma ezemvuselelweni uza nama peanuts, yabona? Yes, ngumntwana nje. Nikhona bazalwane. Mangingaphuma eRomini ngathi stress yangibulala, uyangena kokode eze nama fruits, eze ne drink. Mangifika ngithola uma ngenzele yini lento yabantu abajimayo. Ismoothie, angisazi ismoothie mina. Cala usidla ismoothie ebhe. Yabona amasudu abanga benginomkhaba la. Kudliwa ismoothie nama veg. Sha umkhaba uphela umathi umkhaba wani umkhaba. Smoothie nama veg. Nikhona bazalwane. Ngiyabonga kahle ba record abantu babukela abasola. Kodwa mina bangithathile. Nami sengikhathele ngithi hayi nami ku right ngiyazinikezela bangithatha ngaba umntwana nje ngahlala ngaphila kamnandi. Nikhona bangcwele. So abantu asibabonge basaphila, yabona? Umuntu ngambonge emathuneni masakangcwaja ukuthi siyambonga uBishop, mbonge manje nangikhona. Mbonge manje mangabe umuntu ukwenzela into enhle, mbonge manje aphila asesekhona. Amen. Senhlizweni yami baba ukuthi imvuselelo zethu uyazivula. Imvuselelo zethu futhi uyazivala. Imvuselelweni sizenzayo futhi unombono. If uthi lokhu ungakwenza ngikwenza, mothi yenza lokhu ngenza lento lo eshoyo.
in spite of nginewami umbono, but if ufika nowakho umbono ongcono kunewami ngiyawamukela, noma ufika nezwi elingaphezu kwelami ngiyalamukela njengobaba. I'm your son and angiyindawo. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ngicela sisukumeni sonke. Ufuna usungipha sihole ngengoma yendumiso. Ubaba maseka ready eze ngaphambili akhonze ifa likaNkulunkulu. I hope akukho engumkhohliwe bazalwane ukumbonga. Siyabonga kakhulu eMaritzburg. Kuncane ukubonga kwethu, kukhulu enisenzele kona. Nikhona abangcwele. Amen. Moya wami Nkosi, ulambele wena Moya wami Nkosi, Moya wami Nkosi, bayethe ngwenyama yesizwe somndeni wakaJuda, bayethe makhoba khawuleza, bayethe into eziphangayo zinqabile, bayethe wena waqhuma emhlabathini omile, bayethe udlule kaNkulunkulu. Siyabonga ngwenyama yesizwe somndeni wakaJuda. Athi uDavide abanye bathemba inqola, athi abanye bathemba amahashi, kodwa thina sithembe wena. Liphilile linamandla, liyahlaba liyahlukanisa umkantsha namathambo, liyahlaba liyahlukanisa umphefumulo nomoya. Khuluma ngale kushoneni kwelanga silambele lona egameni likaJesu ophilayo nozobuya masinya. We thank you, Lord, in Jesus' mighty name. Amen. Hallelujah. Singahlala phansi bazalwane. Sikubongiwe babongwe bonke. Siyabonga kakhulu bazalwane for that. And also I just want to express ukubonga kwethu bashumayela bebeshumayela la. What a ministration.
siyambonga kakhulu uNkulunkulu. And kwesinye isikhathi bengingekho ngisekhaya ngibuka efonini, inhliziyo yami was rejoicing. Siyabonga kakhulu Bangela uNkosi, you are a blessing in the body of Christ. Noma ngabe yini engakhulunywa ubani, you must understand that you are a blessing in the body of Christ. Hallelujah. More than anything, bazalwane, your heart for souls, ayikho into edlula leyo, inhliziyo for imiphefumulo. Mina ngayikhethela empilweni ukuthi noma abantu they can criticize my preaching. Mau criticize my preaching. Kodwa mina, I'm not for the critics. I'm for the souls. Uma ungicriticize, show me souls owalethe enkosini, then I will honor you. I will honor you. Awukwazi ukcriticize umfundisi olanda imphefumulo, underline amahlathi, uthi amahlathi kodwa imphefumulo isindiswa. So we really thank God for your life. Angisho ukuthi akushunyayelwa amahlathi bazalwane, kodwa ngisho ukuthi nje inhliziyo yakho for souls ithintile kakhulu impilo yami. That is why I'm so proud of you, and I pray without any reservation when I pray for you. Not only you, but all my covenant sons. Ngibathandazela almost every day, calling them with their names, their families, and we thank God for your life. We thank God for your life. Ngithi angikusho nje lokhu before ngishumayela, because mhlambe manje ngashumayela ukuthi phithi bese kuba khona isimo saphakade. Hallelujah. Enye into engibuse ngayo, angikwazi ukuthatha enye into ngifake entshumayelweni. So kungcono ngikhulume ukuthi we are so proud, me, my wife, and all your brothers. And more than that, we pray. It's for me. I pray for every servant of God. Those that are despising me. Empilweni bombonga uNkulunkulu ngabantu abangavumelani nawe. Ngoba uma abantu bengavumelani nawe, they give you room to prove ukuthi uNkulunkulu ohamba naye ungakanani. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu. I pray for everybody. Ibandla lika Jesu lisenkingeni engumangalisa. Let me just say, ngiyabonga kakhulu kuBishop weDamasa. They welcomed us very well, and siyambonga kakhulu uNkulunkulu for that. It's very, very important. Ibandla lisesikhathini esibi, isikhathi la khona lilwa lodwa ngaphakathi, le correctana ama mistakes. Ibandla kodwa ngaphandle abantu balinde umlayezo oqhamuke ebandleni. Ibandla libhizi liqhwebana lodwa. Sekufika isikhathi manje ukuthi sike siyeke lento yokuqhwebana, sibuke sithathe the great commission ukuthi sithunyelwe ini. And siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Kuthe ke emvangeli uNkosi bengithola umlayezo omubi ngemoto yami engiyithandayo. Umlayezo omubi lapha kubo wayo. Emoto yami engiyithandayo ngayithengelwa nango undodakazi wami, wangithengela leya moto leya. So imoto enhle enkulu, and banginikeza umlayezo ngokuthi I get rid of this car. Manje inhliziyo yami ayifuni.
ngase ngifonela ubaba ngisiyena umuntu ofonela ubaba kakhulu afonela ubaba wathi how are you my beloved son sengiyambuza ke mina wathi yini ke leyo ngiqala ukuzwa beloved son wayesethi kade fonela ubaba wakhe naye wayesethi how are you my beloved son wasethi ke naye usezodlulisa kimi how are you my beloved son. So we thank God bazalwane for that relationship. Ngiyajabula kakhulu ngibona Bishop Ndimande. What a great man of God. Got some consecrator as a bishop also. We thank God. Hallelujah. Ngicela siye ezweni unkosikazi wami bazalwane ngiyambingelela. Angibingelele nebandla bazalwane namhlanje ngihamba nabo baningi bakhona la just to come and support, and it's awesome ukuthi bakhona. Ibona abantu ke laba abenza ngilale ngidlile ngingahambi ngikhothoza yonke indawo. Ibona ke laba and all of my sons and my daughters, and I thank God for them. Ngicela sivule izwi likaNkulunkulu encwadini ngikhulume kahle ngithi alright asivule izwi likaNkulunkulu encwadini kaJohn 8 incwadi kaJohn 8 ikhohlolani kodwa lento ukuthi everybody that feels like they can support this ministry bazalwane ngiyazi ukuthi ministry umuntu uNkulunkulu amvuse ukuthi ayifinance ezinye izinto himself, kodwa uma uzizwa nje ukuthi support this ministry, do it wholeheartedly. It's clean yabo. Wagcina nje ukuhlala etendeni wonke umuntu ubeka inyawo zakhe kwicarpet. Wayigcina nini leyo nto? It's clean, it's powerful. You know, awuthi ushumayela kube kuthi inswi ibhika. And we are so grateful ngalokho bazalwane. If you want uma ufuna that kind of level, kufanele ukwazi ukusowa kuleyo level. Ngoba awukwazi ukusowa kule entweni engaphansi kwakho ngoba kuzokwehla ini. All right. Nisekhona bazalwane. I'm just saying. Sifunda verse number 42 isangihleli kabuhlungu le ndaba le. Verse number 42, John 8 verse 42, wathi kubo uJesu, uma uNkulunkulu ebenguyihlo beniya kungithanda mina ngokuba ngafika ngivela uNkulunkulu, ngokuba angizizelanga ngokwami kepha yena ungithumile. Mhlambe asiye ku verse number 53. I preached on this so powerfully somewhere else. Umoyingcwele wathi nansi into engifuna uyikhulume. Verse number 53 uthi wena umkhulu yini kunobaba uAbraham osewafa na, nabaprofeti sebafa, uzenza bani na? Uzenza bani? Yabona lamagama la, umkhulu yini? Naso-ke isihloko sami namhlanje esithi umkhulu yini. Enye izinto engiyibone ngamandla ebandleni likaJesu, uma lihlangana nezinto liyanyakaza lididizele, kucace ukuthi abamazi abakholwa uye. Sisatshiswa nayizinto ezingenamsebenzi walutho, sisabe sivala umlomo sithule noma iqiniso silazi ngenxa yokuthi asimazi esihamba naye. Kuthiwa ungcono umuntu
ongalazi iqiniso, ngoba ekungalazini kwakhe iqiniso ayikho into angalahlelwa yona. Kodwa oselazi iqiniso ufana nesigebengu esidlula izigebengu zonke. Uma iqiniso laziyo ungakwazi ukulidlulisela kwabanye abantu. Now la esifunda khona namhlanje na incwadi kaJohn chapter number 8. Uma uzofunda lento okukhulunywa ngayo yonke ubukhulu nayo yonke into isuswa chapter number 8 lapha yana ku verse number kusukela ku verse number 1. Lithi iBhayibheli walethwa owesifazane obanjwe ephingile. Ubanjwe ephingile noJesu uma addressa lento akaphiki ukuthi ubanjwe enze njani bazalwane ephingile, kodwa nikhona abagcwele. So in other words, uma uJesu engayiphikisi into kusho ukuthi lo mama uyenze ngempela. Now uma sebembambile bamletha kuJesu kanti bebefisa ukumbulala. Ukuba bebefuna ukumbulala bengafanele bamlethe kuJesu, befanele bambulale ngomthetho kaMoses. Kodwa bamletha kuJesu kanti seziyashintsha izinto. Umthetho kaMoses had come to an end. Kodwa umusa kaJesu was in a time where it was kicking in. Now uma bemletha kuJesu bafike bakhotha bathi ngokomthetho kaMose kuthiwa obanjwe ephinga asimshaye ngamatshe aze afe. Uyabona ukuba bebefuna lo mama kufanele ngabamkhande ngamatshe la bemthole khona. Kodwa bebengafuni lo mama, bebefuna uJesu. Uma befika kuJesu bambuza ke bathi ngokomthetho kaMoses uthi asimkhande, wena uthini? Ngenxa ukuthi enye izinto ababeyifuna into abangakhanda uJesu ngayo ngamatshe. Beza bephethe amatshe, kodwa la matshe ayengabhalwanga isiphini. La matshe aye negama elithi Jesus. In other words, la matshe ayilungisela uJesu ukuthi uJesu uzokhandwa ngamatshe. Kodwa ukuze bakwazi ukubulala uJesu kufanele bamjaje ngalokho okubhalwe uMoses. Bathi ngokaMoses bekufanele simkhande ngamatshe. Kodwa uma esefike lapha uthi uJesu, okay, njengoba nithi nina ngomthetho kaMoses akakhandwe ngamatshe, ngithi ke mina ongakaze asenze isono akamshaye ngetshe qala bese niyamshaya nonke. I like it in Greek bazalwana. Isihebheru sikubeka sigeneralize sithi ongakaze aone, kodwa isiGreek sithi ongakaze asenze lesi sono. In other words, abantu ke banjalo bangcwele sonke isikhathi uma sebekubambile bayakhohlwa ukuthi nabo basuka khona. Nisekhona bazalwane, kukhona abantu abasaphakamisa amakhanda bakhuluma ngabanye abantu kanti nabo benze into yikuthi nje abakabanjwa. Khona igebengu ezingakabanjwa. Ukuthi angisho ukuthi singcono isigebengu esesibanjiwe, singcono isibhamu esesidubulile kunesibhamu esingakadubuli. Ngenxa yokuthi uyabona isigebengu esingakabanjwa siyaqhubeka senza umonakalo sinjaje nezinye izigebengu kanti naso senze into efana ongakaza senze lesi sono.
akamshaye ngamatshe kuqala. So now ngamanye amagama bebaphethe amatshe kodwa nabo bayazi bavuka khona. Kahle nje masingase siyibuke kahle ngiyavala khona manje. Uma singase siyibuke kanje lethi iBhayibheli kwakusekuseni kakhulu. Basukaphi laba bantu ekuseni kangaka? Angazi noma wena uke wayicabanga umuntu ngalesi sikhathi usuke salele kwakhe evuswa ngetiye embhedeni. Wena usukaphi ekuseni kangaka? Usuqhamuka nosifazane obanjiwe. It's like ngashumayela bazalwane. It's like lona obanjiwe naye wenze masinyane ilanga lingakaphumi washeshe wavuka waqoqa into zakhe wabonakala sengathi right. Kanti kuzothi lo mama kanye nale ndoda ongayazi kwakwenze njani kule ndoda baselwa bona. Uma sebeseliwe hayi zababambe ezinye igebengu. Zababambe igebengu. Uyabona uma ubanjwe umuntu oright into yakho iyalunga ibe right. Kodwa uma ubanjwe ngesinye isigebengu sifuna ukuveza sifihla ubugebengu baso ngalokho bakho ubugebengu. Hayi simbambe ephinga uthi uJesu libambe yena ephinga kodwa mina ngibambe nina eningabanjwanga. Ngibambeni ungasheshi ubamba abantu kanti nawe awukabanjwa ngoba uJesu uyayazi lento wena oyenzile oyifihli ohleli phezukwayo. Ngoba njengoba sila singahle sinuka kahle sifuthe kahle abaningi bethu sigebengu engakabanjwa. Ngizwa sengathi ukuthi angishumayele ngemphezu kwekhanda likaSathane namhlanje. But you know uJesu mayethi ongakaze asenze lesi sono kuyacaca ukuthi lezi ezinye kwathi ma ziyobheka lapho uthi ubhalani ngoba wavele wabheka phansi wabhala. Nama ngazi akushiya ukuthi uJesu uabhalani kodwa zasondela khona zithi ziyobuka angazi zatholani. NeBhayibheli alisitsheli. Kungenzeka ukuthi wathi uyasondela omunye wabona igama lakhe wathi oho walahlitshe wahamba. Wathi bathi uboneni wathi hayi bafowethu into engiyibone lapha iyamangalisa ngiyahamba. Kweza nomunye wathi uyalunguza wabona nelakhe igama libhaliwe ukuthi hayi wena ubamba isigebengu kanti nawe uyisigebengu. Okhona umabambabambana wegebengu kulesi sikhathi. So lethi iBhayibheli bahamba bonke walivusa ikhanda uJesu bonke sebehambile. Wathi malivusa ikhanda uJesu wayesethi bapha abamangaleli bakho. Yathi lethi iBhayibheli lo mama ebheke phansi esaba wathi bahambile Nkosi. Wathi uJesu vusa ikhanda nama ngikulahle kusukela namhlanje ehamba ungaphinde wone ngoba uyabona lento okuhlangana noJesu inikeza isecond chance. Uyabona uma uke wahlangana nezinye igebengu sikuvalela ama-chance kodwa uma uke wahlangana nenkosi yamakhosi with the great mercy and uhlangane naye nomusa wakhe uhlangane naye nobunkulunkulu athi amakhosi ubungangamshe bakhe uhlangana naye akunikeza second chance. Akukho noyedwa nje la angeke akunikeza second chance. Osefikile lapha noma ngabe wenzeni there is a second chance. UJesu nomusa wakhe he gives the second chance. The second chance. UkaMose
kwathiwa umuntu ukhandwa ngamandla kodwa wena uthini but lethi iBhayibheli wahlakazeka kanjalo lo mhlangano wahlangazeka nje ngifuna ukuvala njalo bazali ngifuna ukuvala wahlakazeka kanjalo lo mhlangano ngoba kwakukade kumthandazo kwakade uJesu wayekade yoxosha imana niyawazi lo mthandazo wokuyoxosha imana ngiyazi phela abantu abasathandazi manje abasathandazi kodwa khona umthandazo wokuxosha imana la ungakabingeleli umuntu ungakahlangani nabuso bamuntu ungakaboni lutho ungakaqala ama-plans akho utholakala ukuye uthi rapoposhataba librapapasaya klokoroposhataba mantapasiyata libradosita mandondosika pahaya utholakale ebukhoneni bakhe picking up the manna mthandazo wokuxosha imana uJesu wayesekulo mthandazo la khona eyixoshela khona imana yosuku ngosuku kanti kuzofikwa nomama okhalayo yasuka indaba bazalwane wahlakazeka lo mhlangano uma uhlakazeka kanti basazohlangana ngo10 sekumhlangano manje wokufundisana wezwi bamthola uJesu ekade exosha imana bamthola esefundisa ngoba kurong ukufundisa kanti awudlulanga ekuxosheni imana nisekhona bazalwane noma ngaze ngibe mdala kangakanani noma ngaze ngishumela isikhathi esingakanani kodwa enye izinto ezibalulekile kodwa engathi ngathola inceku zikaNkulunkulu ngike ngikhulume nazo ukuthi kwesinye isikhathi ufika ungazi nokuthi uthini ufika uginqike nje phambi kwakhe uzisana sikaNkulunkulu sikuthinta. But the Bible says uma sebehlangana uJesu masebehlangana uJesu usaqhuba yona le ndaba yasekuseni uthi ngokukhanya kwezwe uthi uJesu ngokukhanya kwezwe uma besho njalo lithi iBhayibheli basebethi wena uyifakazela wena ngamanye amagama wena oyibethelayo uphinde uyisinele bathi hayi nakho usuyifakazela wena wathi hayi uma ngingasifakazeli mina when you go to this place lithi iBhayibheli bathi kuya abaFarisi uyasifakazela wena ubufakazi bakho ubuqinisile uJesu waphendula wathi noma isifakazela mina ubufakazi bami buqinisile wayesethi ngoba ngivela ezulwini ngoba ngivela kubazalwane ezulwini. Now uma usuyibheka kahle usuyabona ukuthi loya verse 4-5 uvuse bahambe bethi kanti ubani lo Jesu okhulula umuntu uMoses othi akabulawe kanti mkhulu yini uJesu kunoMoses. Ngiyathandaza ukuthi when I close here tonight something will break out. Kanti umkhulu yini wena umkhulu yini. Now uma esedlulile kuMoses athe kuAbraham ongaphambi kaMoses usethi ke mayisekhuluma ukhuluma ngoAbraham uthi la mina ngivele phezulu bese bethi kanti wena ubani abesethi mina ngithunywe ubaba bese bethi ubani uyihlo abesethi uNkulunkulu base bethi uyihlo uNkulunkulu uyihlo yabona uNkulunkulu baba wakho ngempela lo abesethi uJesu
uma sebaphendula usethi ukuba benimazi ukuba beningazi mina niyakubazi nobaba. Abesethi uAbraham engakabi khona walubona lolu suku wajabula ebona usuku lwami. Basebethi hayi uyahlambalaza usho ukuthi umdala yini kuno Abraham futhi umdala yini kunabaprofeti. Wayesethi uJesu nina ningabakayihlo uSathane. Uyabona bazalwane uJesu indlela ayishumayela ngayo kuze kube namhlanje asikafiki kuleyo level la khona sobatshela kahle abantu ngokayihlo wena uSathane. Ungokayihlo uSathane nisekhona bazalwane engazathi siyalidinga lolu hlobo lwabashumayeli lolu hlobo lwama leaders okuzothi uma kukhona abantu abavukela into kaNkulunkulu bambheka umuntu bathi wena ungokayihlo uSathane. But uma belokhu bedidekile bathi kanti wena umkhulu kanjani kumuntu Moses kanye nabaprofeti asebafa abesezoveza izinto eziningi ukuthi hey laba bangibona ngiseza bajabula hayi njengani. I feel ngizoqhabuka enye into manje. But the Bible says uma sebefika lapha ku-42 kukhona into abayishoyo uma seyifika lapha ku-42 because he's still ukhuluma ngokuthi yena uvela phezulu. uAbraham wambona kusho ukuthi mdala kuno Abraham futhi mkhulu kuno Abraham. Abesebethi hey abesethi uJesu ukuba nina benenza imisebenzi kaAbraham ngaba niyo lento eniyo. Ngamanye amagama nina niphumile kakhulu niphumile esandleni. Ake ngishumayele engathi ngiyagula namhlanje. Nina niphumile kuphi esandleni. Abesezothi asezokhuluma kanye nabo ukuthi uAbraham wahlangana kanjani noNkulunkulu wabusiswa wanikezwa izethembiso. Abesezofika la khona bethi kanti wena umkhulu yini kuno Abraham. Let me take it there bazalwane ukuthi no lo Jesu esikhuluma ngaye mkhulu kunabo bonke abantu kunazo zonke izinto ezaziwayo kunabo bonke abakhonzwayo. Jesus is greater than any of them. Glory to Jesus. But you know, Barcelona, when you read in the book of Exodus, chapter number 5, mawuqala kuverse number 1, uthi uNkulunkulu kuMoses, uyabona weMoses, ngizokwenza ube uNkulunkulu kuFaro. Ngizokwenza ube ubani? Ngizokwenza ube uNkulunkulu kuFaro. Ngamanye amagama wayezifunga ukuthi ngizokuphakamisa ube yinto enkulu eyintweni ezinkulu ezake zabakhona. Uyabona ngiyazizwa manje ukuthi uyabona khona abantu bakamoya kufanele ngabayithatha lento ukuthi hayi mawubhekene nezitha ubhekene kanye nezinkinga uNkulunkulu uyakuphakamisa akwenza ube mkhulu kuneyinkinga zakho. The devil is a liar. Noma ngabe kuthiwa amadimoni athini, but you are greater than your problem. You are greater than your pharaohs. You are greater. Umkhulu kunoGoliath ababe phambi kwakho. Baba uNkulunkulu efuna ukwenza icebo lakhe kukhona abaphakamisayo badlula uGoliath abavimba imove kaNkulunkulu. Ake ngikhulume ngimemezele ukuthi kulezi insuku zokugcina God is in the business of ukuphakamisa abantu ukuze babe mkhulu kunoGoliath. Kanti wena umkhulu ni kunoMoses. Umkhulu ni kunoMoses.
lithi iBhayibheli ku-chapter number 5, I think it's verse number 3. Lithi iBhayibheli wathi uMoses mayisefika wayisethi ulokhuza uFaro uthi uzothini, wayisethi uthi uNkulunkulu khipha abantu bami bayomkhonza. One instruction, what to Pharaoh, ubani yena lo nkulunkulu angimazi. Nisekhona bazalwane, kungazathi uthi uFaro ngiyabaza abantu abakhulu, ngiyazazi izinto ezinkulu, ngiyazazi izinto ezinamandla, ngiyazazi inyanga ezinamandla, ngiyazazi inyoka okuthwalwa ngazo, ngiyazazi zonke lezi zinto, kodwa ngizange ngezwa uNkulunkulu omkhulu. Ubani lithi iBhayibheli abamphendulanga ngokuqondileyo, bavele bathatha induku bayiphonsa phansi, yaphenduka yaba yinyoka. Yathi mayisiyinyoka wathi uFaro, ha nabami bangakwazi ukuyenza lento. This is cheap magician. Kanti uNkulunkulu umephenduka into usuke efuna ukugwinya zonke izinto ezicabanga sengathi zikuyilevel yakhe ukusafela. I cannot imagine uma befika nenduku zabo bonke izangoma, cishe ngathi nezayona izangoma ukuthi izophela iphathi induku, bafika nazo bayilahla phansi induku zabo, kanye nama magicians afika alahla phansi, kwaphenduka kwazi inyoka sitting room yakaFaro. Kwaba zinyoka zagcwala, ezinye zavela kosofa, ezinye zavela laphaya, kwazi inyoka. Kwacaca ukuthi kufanele kuvele ukuthi ekabani inyoka engaphezu kwezinye inyoka. Yasuka inyoka kaMoses yayigwinya one by one, iveza ukuthi lona uhamba noNkulunkulu omkhulu. UNkulunkulu, I wish singamemezela le ndaba ukuthi mkhulu lo Nkulunkulu. Noma bengenza nenyoka zabo inkulu lesiphethe igwinya inyoka, uma gwinya lo isihamba naye, akukho nyoka. Say it on the record. Let me say it on the record. Akukho nyoka engabhekana nathi. Akukho nyoka engabhekana nathi. Uthi mayinyoka seyihohoza ulokhoza uPaul, seyihohoza zonke inyoka zomhlaba eseyibheka kanjena sifuna ukumgwinya. Ningizwe kahle bazalwane, manje ngiyaparaphrase manje, seyifuna ukumgwinya. Wathi if God uNkulunkulu engakithi. Uyabona abantu abaningi bavama ukufika la khona elithi ubani, kanti leli iBhayibheli lithi ubani futhi yini. Amelana nathi yayigwinya zonke ke lezi yanyoka, but ukugwinywa kwenyoka kimi it's not the end of the matter. The end of the matter uma sekuphunywa kule yandlu la khona bonke abangene nendluku sebephuma bevathazela. Mina that's the end of the matter. Ukuthi ayabona ngesikhathi sagwinya ezinye kimi leyo nto leyo it's not that big, kodwa enkulu kakhulu ile ukuthi sekuphunywa bangena bephethe induku baphuma bengasaphethe lutho ngenxa yokuthi induku yomkhulu isigwinye zonke inyoka engoshobi. Kwathi ngikhulume noma ingaba namakhanda u7 iwushobi, nisekhona bazalwane, noma ingaba namakhanda, noma ngaba uLeviathani, intekithi
inamandla ngoba uNkulunkulu esimkhonzayo mkhulu. Namhlanje ngizodabula ilokhuza umkhathi. Ngifuna uSathana aqasuke. Ngifuna namhlanje namademoni azi ukuthi sihamba noNkulunkulu omkhulu. In him we live, we move, and we have our being. Kholo. Ecabanga uFaro esebabuka bephuma. Wathi nawe inyanga yami enkulu kangaka engithwala kuyo iphinduko yakho sidlulile isekho. Nomunye athi nawe ongowesibili enyangeni eyisiza mina iphinyoka yakho hayi ayisekho. Waphuma yedwa uMoses eyibambeka nje. Ngifisa sengathi ngabe ngiphethe induku namhlanje. Ngithi ngoba waphuma ephethe induku yedwa eyikhawe labakhawe. Yini indaba izokwenza ube uNkulunkulu kuFaro. Namhlanje ngiphethe ugcobo oludangerous kabi. Ugcobo oludangerous kabi olubuyisela abantu emandleni. Namhlanje naya bonke abangathandazi kuzoqhuma imithombo eqhuma ngaphakathi ezogeleza. uNkulunkulu sefuna ukuyiveza. Uqinisa inhliziyo zalaba abalwa nawe abakhulumayo ngoba usefuna ukuyiveza. uNkulunkulu uyayithanda impi. Angiphinde futhi uyayithanda ini bazalwane impi. Uma ingasekho impi uyidala yena. Uyidala uzubone wena engazathi nginenkinga kanti useyidalile inkinga ukuze aziveze yena. Uvela kuphosele ngokufa abesethi nguJehova Rafa. Akuphasele kodwa nisekhona. Akuphasele ngezitha athi nguJehova Sebawothi. Bhekana naso. Sometimes he will create it. Ngiyathandaza ukuthi for the sake of the greatness of God kade uqashile weJeftha. Kade uqashile. Avela fike kuJeftha eqashile. My bishop afike athi amafika kuJeftha athi hey qhawe elinamandla. Avela imemeza lento uqashile. Ubhuluko lwene engabe ugwaza izitha. Futhi bakhona abantu la abantu abasaphula ukolweni futhi basawuphula ngempela. Bawuphula ngempela kanti bana something better than that. uNkulunkulu afuna ukuyenza. God has got an assignment for you. Kukhona iassignment akunikeze yona. Kodwa wena ubhizi weneliswe ngokuphula okolweni. Kodwa namhlanje ufike akhahlela isidleke sokolweni abesethi hamba ngamandla. Let me say that. uNkulunkulu akayikhuluma into ongeyona. Angiphinde futhi. Anginendaba ungene kuziphi inkinga ngazi uhleke obani walahlwa ngobani. Kodwa uNkulunkulu akayikhuluma into ongeyona. Mhlawumbe wathi masenze umuntu ngomfanekiso wethu. Mawustadisha lelo gama lithi ngomfanekiso lisho ukuthi asakho umuntu ngathi. Asakho umuntu ngathi. Ngamanye amagama akabe yilokho esiyikho. Noma singeke simbeke kulokho esiyikho at the moment. So qale simbeke ngaphansana kunezingelosi. Simqhelise ngomqhele wenkazimulo nodumo. Lento ebekwe kuwe inzima kabi. Lento kuwe ungabusazibukela phansi bandla likaJesu into esiqheliswe ngayo siqheliswe ngenkazimulo.
siqaliswe nangodumo. Oh God, oh God, sengiyezwa basezulwini sebefike. The tangible presence of God is in the house. Mbona indoda enwele zimhlophe ihamba phakathi kwebandla layo. Ngibona yena ohamba phakathi kwebandi zejaspi esekhona phakathi kwakhe. Ngibone bathinta abanye, ngibone bathinta, ngibone bathinta, ngibone bathinta. Athuqhelisiwe inkazimulo nangodumo. You are not a match. Can I talk to somebody? Say, I'm not a match to anything. Aphuma sebehamba bengasaphethe lutho. Behamba bengasaphethe lutho. Because uNkulunkulu uyakwazi ukuyakha into ezoveza yena. Can I speak to you? Ukuthi kukhona abantu abasebenzimeni bangempela abakhona la yini. Kodwa ufike kahle. Fike kahle. Uyabona maye uma bembikela ukuthi ulokhuzu Lazarus uyagula. Wakhuluma wathi lokugula sikho kokufa. Okuthi kubonakala ini? Come on, Church of Jesus Christ. Lokufa, lokugula kusikho kwenzani? Kodwa lokugula okuthi kubonakaliswe inkazimulo kaNkulunkulu. Uma esefika uhlangana noMatha, uMatha uthi kuba Nkosi ubukhona. Umne wethu engafanga. Na umesho njalo uMatha uthi ngiyakwazi umkhulu kunezifo. Kodwa ubengamazi ukuthi umkhulu kunokufa. Yabona kuyinkinga kabi ukumazi ukuthi umkhulu kunezifo ngoba kuthi mase kufiwe ukuneka izandla. Lethi iBhayibheli wathi uJesu mina ngingukuvuka nokuphila. Akholwa yimi noma efa uyophila. Ngoba mina ngiphethe into enkulu kunezifo, ngiphethe into enkulu kunokufa. Makufika mina uyaphaneke. Uma kufika mina anginandaba noma usufile noma isimo sakho is too dead. Kodwa mayike wafika uJesu asikho isimo esifileyo esikhulu kunayo. Jesus is greater. uJesu mkhulu. Mkhulu. uJesu mkhulu. uJesu mkhulu. Badlali kaJesu. uJesu mkhulu. uJesu mkhulu. Kodwa ngakhuluma nabantu abayizwayo lento. uJesu mkhulu. Abelothi Lazarus phuma. Yabona? Akasho nokuthi Lazarus phila. Ngoba uLazarus ufile kubantu. Kodwa kuJesu ulokhu uyayiphilela. Ubolile kodwa uyaphila. Ibungu ziyayisiza kodwa yena uyaphila. Ngifuna ukukhuluma nalezi zinto eziyisiza eziyisiza nangengane zakho. Ukuthi lezi zinto zinkinga kuwe, but Jesus is greater. Mkhulu. Paul in the book of Philippians chapter number 2. Uyabona mayifika lapha ku Philippians chapter number 2. Uthi mayivula lapha uthi uma kukhona ukududuzela komphefumulo yenzani lokhu nena ukuthi nibe munye. Nibe njani bazalwane? Nibe inhliziyonye
ngoba uJesu akabafuna abantu abanenhliziyo eziningi. Ibandla liphumelele ngoba sinhliziyo. Yingakho uJesu esehamba kuJohn chapter number 14 uthi inhliziyo qoshile emsebenzini. Then uNkulunkulu akanandaba ukuthi uJesu ufile, kodwa uqhamuka nento engcono kunokufa kwakhe, ukufa kwesiphambano. Then uNkulunkulu wamphakamisa, wamnikeza igama elingaphezu kwamagama onke, ukuthi egameni likaJesu onke amadolo aguqe, izilimi zonke zivume ukuthi uJesu Kristu mkhulu. Sikhonza uNkulunkulu omkhulu, mkhulu kunezikweletu zakho. Yabona ngiyazi ukuthi mhlawumbe uhalf waleli tende noma 3/4 zikweletu. Ningabheki phansi bukani mina. Ikweletu zikubambile. Kodwa uJesu mkhulu kunekweletu. He paid the debt he did not owe. I owe the debt that I could not pay. I needed someone to wash my sins away. And now I sing ngoba kufike omkhulu kunesikweletu sami esasingilindele sifuna ukungiphosa esikhokweni. Jesu mkhulu, Jesu mkhulu, bizwa amandla kaNkulunkulu. uJesu mkhulu. Mhlawumbe ukuze ngikhiphe ngoba kusasa kuyasetshenzwa. One day, in the book of Daniel, chapter number 3, verse number, uzokala from verse number 1, umfika verse number 17. That is the matter. Uqale ekuqaleni lithi iBhayibheli kwathiwa asibeke bonke abanye onkulunkulu badunyiswe. Kwaba khona abafana abathi thina ngeke sakhothama, angeke senza njani. Oh yes. Intshumayelo kufanele ishunyayelwe kulesi sikhathi ngoba sibhizi siyakhothama, sihambe sikhothama zonke indawo lezi, kodwa asazi ukuthi sinoNkulunkulu ongavumi sikhothame noma kuphi. Kuthiwa laba bafana abathathu bayitholakala behamba angazi ukuthi babecula liphi iculo. Ningangishayi mhlamba amahlathi ami. You see, angazi babecula liphi iculo baba, angazi babecula liphi iculo, bese lokhu beliculo angazi bazalwana, angazi babecula, bese lokhu becula belokhu behamba. Hallelujah. Angazi noma babethi ngihlanze moye niwam mangi. Obolwami sengi ike wegue oya tapakasi lorobo shantama. Angazi noma babelokho sengiwe limnandi lelizwi, sengiwe ngekhazi lemva. Asengiyazizwa ke manje zami, sengiwe ngomusa nothando, sengenziwe yena Hosana. Angazi babehlabelela phezulu mhlawumbe lokho hlengiwe
endliwe ngekha lemva obaphada kasaya hallelujah enziwe senga ayaya kwathiwa nizofakwa esithandweni somlilo baphakamisa izandla ngesikhathi bephakamisa izandla wehla owesine wahamba phakathi kwabo kodwa engakabonakali wahamba engakabonakali phakathi kwabo lithi iBhayibheli ngesikhathi before babafake bathi are you ready ankothami are you ready ukuthi nishe are you ready kuthiwa wezwakala labafana bethu hayi asinakuphendula kule ndaba akusiyona indaba yokuphendulwa le akusiyona indaba yokuphendulwa la kukhona ozovela omkhulu kunomlilo kukhona ozovela omkhulu kuneyinkinga zethu kukhona ozovela akakabonakala in fact usekhona siyamuzwa ngoba uma sekhona uyezwakala abantwana benkosi ukuthi akusahlangene nje abantu la kodwa sekuhlangene ababizwe ngecebo usekhona umnikazi wempilo phakathi kwabo umlilo ongaqothulayo owayekhona nokhona nozoba khona phakade naphakade asidinga ukuphendula kule ndaba but kunye sikwazi our God is able engathi uPeter uPaul mayithatha le ndaba uthi he is able to do he is able to do exceedingly and abundantly above all that you can think or ask but he asizuphendula kule ndaba kodwa uNkulunkulu wethu mkhulu oh hallelujah sengazathi bakhuluma leli gama elithi Yahweh bakhotha leli gama elithi thina kukhona uYahweh leli gama elithi Yahweh lisho ongadalwanga ozikhonela yena ngokwakhe akukho oke wafaka amandla ukuze nabe khona wayekhona akadalwanga ukhona kuze kube phakade naphakade kuyodlula umhlaba namazulu kodwa yena shandele bozikapaya let me close bathi bathathene bafaka bathi abafana before sifaka asixhume naleli linye sentence bathi noma ke engasasikhipha ngoba umuntu ohamba noNkulunkulu uNkulunkulu uba uNkulunkulu enzile abe uNkulunkulu engenzanga usenkingeni mawulinda uNkulunkulu operformayo nje kuphela sometimes you performa sometimes Jesus hallelujah ngintshele yabo uLazaro lwamvuka uJesu waphinde wafa But kwesinye isikhathi uyaperform kwesinye isikhathi akaperform khona uzobathandazela namhlanje aperform kodwa khona uzobathandazela azothi wait let me tell you wait is bigger than i-offering ukuthi akunikeze lento oyifunayo
because uma engakunikezi kusho ukuthi into azokunikeza yona is too much. It's too much. Bobuka bonke abantu abamukeliswa izinto ezinkulu ubuka isikhathi sabo sokulinda. Abraham walinda until he was 99. Elinde izizwe. 99 years wathola ingane. Okay, vela ningizwanga. Aningizwanga. You see bazalwane ukukhona umkhulu owakhonza lapha nokuthiwa uZakhariya. Esezama wahluleka nesalukazi sakhe bahluleka kuthe sebehlulekile sebethi inkosi uma nje sife singcwele yavele yafika ingelosi kwazalwa ozogijima phambi kaJesu. Because izinto ezisignificant ubani bazalwane owazi eyodwa nje ingane kaPenina awazi igama nje lengane kaPenina ngoba wayethi uyagxumela empedeni abuye isisu sibambile agxumela empedeni isisu sibambile abuye isisu sibambile kanti lo yana uvalwe isibeletho kanti kuzozalwa one child that is greater than all the children of Penina. Ake ngisho bazalwane ungakubalekela ukulinda mabethi linda. They that wait upon the Lord shall renew. Akwataka ngishumayele madoda abalindayo banikezwa amandla amasha bandize njengezinkozi bagijime bengaphela amandla. Uma kutshela ukuthi welinda ubokwazi ukuthi nokufa kulindile. Abanje uma kuthiwa linda nje kusho ukuthi awuzukufa nakho kuzolinda. Mawulindile akulindi wena wedwa kulinda nazo zonke izinto ebeyifuna ukulimaza ukuphila kwakho. Kukhona ezinye izinto isandla silindisile nje silindisile nje silindile ayabakhathe yaba zilindile nje lezi zinto ilindile ngenxa ukuthi lo nkulunkulu esimkhonzayo uma ethi linda isibusiso sakho uyavimba nokufa kungafiki nezifo singafiki ukuthi isibusiso masifika sifika wena usekuyilevel yokusenjoy. Athi noma engasaphendulanga kodwa kohlale kwaziwa kukhona ipeni likamoya elibhalayo ukuthi kukhona abanikela ngenyama yabo banikela ngokuphila kwabo ukuze hayi kodwa nikhona abazalwane kulendlu nithuleleni kwaze kwathi ngisho njengombuyazi nithuleleni kodwa bafowethu uyabona zalinda asebethu sungasifaka wathi Mike bengena angeke wavela nowesini ningizwe kahle angishongo ukuthi wafika the wavele come on wavele wenza njani wavela babonakala phakathi ehamba nendoda yesine ngoba uyazi ukuthini nginenzeka ukuthi iyayivela kuFaro kodwa ingaveli kubo. Okay. Mhlambe babona babehambela nje bona na ilokhu ehamba iphambana kanye nabo kodwa bona bengayiboni indoda yesine. uNkulunkulu uyakwenza ukuthi kube izitha zakho ezibona ohamba naye
njengoba wena uyibukela phansi uhamba sengazathi uyinto engenamsebenzi engayindawo lo ohamba naye Bible ke lethi yathi Nkosi haye celani babize ngicabanga yona yayi ingafuni bona laba ebaphosileyo yayifuna ukuhlangana nalo wesine ya wavele kwaphuma abafakwe uye imthanda lapho uNkulunkulu akayiphumeli izinto ezingamfakanga wavele kwaphuma yena waphuma laba wasala yena phakathi iBhayibheli lisitshele mpostoli wami ukuthi wasala kwaze kwaba nini futhi alisho ukuthi wakwaphuma noma cha ngazathi wafika walinda mvangele emlilweni ukuthi isitha asize sinqume ukuphosa wena uvela umfice phakathi akusafanele ukuthi angene kabili ngoba usevele ephakathi uyabona nje kuba ungamboni kodwa izitha zakho ziyambona khona lo mthakathi uyambona lo mthakathi ohlala ngapha kwakwakho yabo futhi nje ukuthi ngikhulume nawe yabo lo hlala ngapha kwakwakho yabo lo hlala ngapha la kuhlala khona kukhala izinto ongazi ukuthi kukhalani akakaze ambone kodwa lezi izinto ziyamazi mkhulu kunabo bonke uNkulunkulu wakho behlanganisiwe bendawonye uNkulunkulu kanti wena umkhulu yini kanti wena umkhulu yini umkhulu yini kunoAbraham umkhulu yini kunobane ake ngisho bazalwane mkhulu esihamba naye mkhulu kunoSathane mkhulu kunamadimoni mkhulu kuneyinkinga mkhulu kunebhoki mkhulu kunabathakathi mkhulu kunenyanga mkhulu kunazo zonke izinto mkhulu kunokufa uvukile wabafileyo bamkhulu kanti wena umkhulu yini basho njalo kanti umkhulu yini engathi sibuye kuleso sikhathi la singamazi esihamba naye ukuthi mkhulu kangakanani kodwa let me tell you bazalwane in these last days sizobona uNkulunkulu raise sons and daughters that are going to know him abazomazi ngendlela ayiyo uthi uPaul sengivala come on uthi mayikhuluma encwadini yabaseFilipi chapter number 3 umufunda from verse number 7 uthi konke okwakuyinzuzo kimi ngakushaya indiva ngenxa yokumazi yena let me tell you ngeke ukwazi ukulahla uma ungamazi yena ukuthi mkhulu abantu into ayenza bahambe bengalahli izono bengalahli mkhuba ukuthi abamazi ukuthi lo nkulunkulu ungakanani let me tell you uthi mayisekhuluma athi nakalokho ngikushaya izibi ngenxa yobukhulu bokumazi uNkulunkulu abesethi egcineni ukuze ngimazi yena ngazi namandla ovuka kwakhe hleze ukuphuthasi lipapaya thapha ukuze ngimazi yena ngazi namandla okuvuka kwakhe athi angisho ukuthi sengikubambile kodwa kunye ngikwaziyo
Ngizelulela kuphambili. Let me tell you bazalwane sesivala. Mkhulu lo nkulunkulu. Mkhulu kunenkinga zakho. Mkhulu kunosathane. Namhlanje na I was preaching ukuthi izwi likaNkulunkulu lenza kuphela uvalo. Yabona manje sekufuneka uhlobo lobazalwane asoshayisana nefuba nezinyanga. Sekufuneka uhlobo lobazalwane oluzomema amadimoni luthi asinyuke intaba. Sinyuke intaba. Ake sibone ukuthi ubani. Yethu asimazi lo nkulunkulu bazalwane engathi ngaphela leli tende every pastor every mzalwane akanyukele kuye athi ngifuna uNkulunkulu omkhulu avele nomkhulu bakhe Hosana vela esikhathi sethu vela ngesikhathi sethu. Oh no. Akukho sifo angeke selaphe. Akukho nkinga angeke ayixazulule. Akukho sono angeke sithethelele. Akukho madimoni angaqeda ukuphila kwakho. Elinye ilanga abantwana bakaNkulunkulu bajikereza iJericho. Sizwe sikhulu esinamandla kodwa bayoshawa i-ayi. Uzizwa kanjani mawunqoba impi enkulu uzohlulwa impilo encane? Kodwa moncele angazi ngiyaphi manje into eyenza ngavele uthe mase seku-analyze bathi uNkulunkulu ngicela ubathathe ngezindlu bakhiphe ngezindlu ngizomkhomba mina okuyena okwenze ukuthi nishawe isizwe esincane kangaka. Ayikhipha ngezindlu kwasala uAkhani. uNkulunkulu ethe ningathathi okuqalekisiwe uAkhani wathatha. Inge sinayo siphethe izinto eziqalekisiwe. Yakho uNkulunkulu engasaveli. Siphethe izinto eziqalekisiwe. Yabona ingakho noma manje sekuyoshunyayela kwenziwa i-church planting akusashiyi ukuthi woza kuJesu. Sekuthiwa come and support. We are not preaching anymore. We are recruiting. Ingakho most of us bagcwele abazalwane abaqhamuka kamakhelwane. And uyajabula. Yabona lento abayenze lapha kamakhelwane bazoyenza futhi nakuwe. Enxa ukuthi sebengompetha bazokugila wena. Ungcono nalo abamshiye phila. Sebeyazi ukuthi umfundisi ushawa kanjani. Sebeyazi ukuthi umqeda kanjani uma ufuna ukumqeda kanjani. Shaya izandla ushayela abantu abaqhamuka lapha. Ombetha. Ngiyabukela nina ngoba nisebancane. Kodwa ngiyayibona inkosi inigcobile. Abakuzovuka abanye abantu bazalwane abomemeza njengoJohane bamemeze ehlane bathi ukhona omkhulu kwakhala intombazane eyayinamadoda u5 ikhipha nosithu nowesithupha yathi wozani
Nginikhombisa ngitshele konke. Wozani nginikhombisa omkhulu. Kade kwakuyi-shifting le entombazane, kwakuyi-shifting. Engeke ikhulume noJesu egcotshwa kangaka. Yathi ukuthi yabona uma ukhuluma nowesifazane akuqalwe emanzini, kuqalwa somewhere. Shifting leyana kwakuyisipanele esingadedeli. Kwasho ukuthi kufika omkhulu, ufika omkhulu. Ngoba uma efikile ufika isifebe wathi ekhuluma wathi khona imikhufefe yefebe, imkhufefe yamadoda angcolile alala namakholo enkonzweni. Angazi ukhumula kanjani umuntu ozoma phambi kwakhe ngeso. Let me close this. Let me close like this. Our God is greater. Our God is bigger. Our God is more powerful. As many in Yahweh says us. Thank you. Oh, bless me now, my Savior. I come. Bless me now, oh. Gijimuse ngaphambili siyathandaza ngegama likaJesu. Masuku olukhulu lomkhosi wasukuma wamemeza wathi ukhona yini owomileyo makeza phuza. This is a great God. Suka la ukhona sengaphambili. Mawusufikile vala amehlo akho, phakamisa izandla zakho, open your heart. Kukhona isandla sizokuthinta, kukhona amandla azobonakala empilweni yakho ngegama likaJesu, igama lingaphezulu kwawonke amanye amagama. Inanamaka kuphapasiyata liproposayata pa. Kukhona izifo ezizosala la ngoba uyasiveza ukuthi umkhulu. Kukhona abantu abangene la bengasebenzi kodwa bazophuma la besebenza ngoba uzosiveza uNkulunkulu ukuthi umkhulu kangakanani. Kukhona abangene beyizoni kodwa bazophuma lapha behamba noNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu omangalisayo, uNkulunkulu ophethe umusa. Hey aprayata lokoroposhande lipratasaya loproposaya. Pastor Lumien, can you come and pray, man of God? Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I'll ask the servants of God ukuthi sibabeke izandla ukuthi uNkulunkulu avele. Ngiyamuzwa omdala wezinsuku uyavela nangosuku lokugcina empilweni yakho. Uzobona into ongakaze wacabanga ukuthi uNkulunkulu uyakwazi ukuyenza ngegama likaJesu. Le nto idingayo iyenzeka manje. Thanda Ibrakoshabata sikapa unamakota lokosiana. uNkulunkulu omkhulu, uNkulunkulu anamandla, shephethezina lahaya. Uvula la kuvalwe khona, uvale la kuvulwe khona. Ubani njengawe, ubani ofana nawe? Imuphi uNkulunkulu ongalinganiswa nawe? Awusuku bayawa, abanye uNkulunkulu bayakhothama,
Amanyoko Shapakasaya, Ela Makatola Mokosaya, Ili Mandoya Mokoshia Hasaya, Ili Kosono Moshabaya, Ayabasula, Kulugulam Kolo, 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 Oshiamaya, Osakataya, Ilimako Shandaya Base, Izwineke Shondala Makita, Okepedea, Mosia Hanaya, Ogulugulam Kolo, Ogulugulam Kolo, Uyawisa, Ihlalo, Uparamsasako, Oshaya, ya, Koshapa, ya, Bokosinanaba, Initalaba, Sinalabokosho, Izine Keshunalabasa, Ogulugulam Kolo, Shemana Labasikadaya, Siyabonga Baba, Siyabonga Nkulunkulu ongcwele, Siyabonga Nkosikazi mlayo, uNkulunkulu ngempela. Take your glory, Father. Phakame egameni likaJesu. Amen. Cela sibambane ngezandla as the children of God. Let us speak. Phezu kwaleli dolobha sikhuluma isibusiso sikaNkulunkulu. Namhlanje na sizobhonqula ikhonkwane zobumnyama ezibophele leli dolobha, ezimelene nokukhula kwabantwana bakaNkulunkulu. Shata Pakazia. Sandla sikaNkulunkulu is all over. Phezu kwabantwana bakaNkulunkulu. This is a serious matter. This is a serious matter. This is a serious matter. Sizothandaza manje, sizothandaza. The whole church is about to pray. Sizothandaza. Zonke inkinga bonke Goliath baseMaritzburg bayawa namhlanje. From the north to the south, from the east to the west, amandla kaNkulunkulu uqobo oluphula amajoko esitha. Kokoropo shatapaya, libradoziga dapa, makapaya dapa, ibeletho siyavuleka ngegama likaJesu. Amabandla ayakhula, basindiswa ngegama likaJesu. Inyoka zabathweleyo siqhuma amehlo manje ngegama likaJesu. Umlilo uvula umlomo wakho thandaza, unamanada esikapa. Oh shatapaya kepetesia, tandaza tandaza tandaza, uyanada sikatopo ngegama likaJesu. Simelane namandla obumnyama, simelane namadimoni, simelane nemimoya ebaphela lidolobha ngegama likaJesu. We set this town free, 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 free. Amaketango obumnyama ayawa ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu imishadi yabuya. Ngegama likaJesu isibusiso siyabuya kubantwana bakaNkulunkulu. Ingcebo yababi iyabuyela kuwabangcwele. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Sibhonqula ikhonkwane zobumnyama. It's going to be a revival. Imvuselelo, imvuselelo, iqhamuka nxazonke, imvuselelo, uqobo. Mantabayade,
Come on, open your mouth, Sibhekene with the wicked spirit. Sibhekene nemoya engcolileyo manje. Sibhekene nemoya engcolileyo. Vula umlomo wakho. Let your prayer be heard. Ngegama likaJesu. Onke amandla obumnyama from the east. Siyawabopha, siyawadestroya. Onke amandla obumnyama from the west. Siyamelana nawo. Onke amadimoni amandla obumnyama from the north. Siyawadestroya. Onke amandla obumnyama from the south. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Yebobosi. Siyabonga Baba, wavuleka futhi. Siyabonga Baba, wavuleka futhi izulu phezu kwebandla lakho, phezu kwey'cebo zakho. Livulekile phezu kwemindeni yabangcwele ngegama likaJesu. Omkhulu for the team, for this evangelist and his team. Inkulu kakhulu assignment ebekwe phezu kwenu. Inkulu kakhulu. Ngakho the enemy will fight from every direction. Kodwa namhlanje siyanibiyela. Namhlanje siyanibiyela. Elibandla lule izandla kubo. Noma ngabe thimini kufika ukuxabana nikhumbule ukuthi the assignment is great. Ela ibandla likaJesu sike sihlanganyele kanye nabo. Sibathumele ezizweni. I want us to pray. Angazi ukuthi sagcina nini ukubona such revival. Such revival. Going all out for souls. Let's take 2 minutes and pray for them. Sibabiyele. Sikhulekela ugcobo lihlale phezu kwempilo yabo. Ngendlela engakazi bonwe. Glory to Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Oh, Yabakasia. Lipratosi kapai. Lomli lo waziwa uJeremia. Owathi noma ngithi ngiyakuthula kodwa kufana nomlilo ovalelwe emathanjeni. Right tonight siuvalela kini. The same fire. The same fire. Shukapaya tapa. Come on, stretch your hands towards them and speak the words
Let's send them ukuthi kusindiswa abantu, kukhululwa abantu, intando kaNkulunkulu ibe sezimpilweni zabo. Uya prada zikatapa klokorobo shitapa libradozia klokorobo shataba mantekesia. Nothing shall stand before you. Ngegama likaJesu. Izitha ziyoqhamuka ngendlela eyodwa kodwa zobaleka ngendlela eziwu7. Sibeka ugqobo luphula amajoke esitha. Receive the unction of the Holy Spirit. Emathanjeni akho, let the fire penetrate. Ngegama likaJesu, ngegama likaJesu. Siyathandaza. Release all kinds of money. Nkulunkulu wethu imali ayidingayo lo msebenzi siyayikhulula iqhamuka kuwo wonke indawo. Receive it ngegama likaJesu. Receive help from above. Receive the anointing in the mighty name of Jesus. Hushadada zikatapa koroboshandi lipra papasaya. Let the anointing sit on you. Ngegama likaJesu. Sit on you. Ngegama likaJesu. Let the anointing, let the power sit on you. Ngegama likaJesu. Wherever you go, umlilo nogqobo phezu kwempilo yakho. We release it. Ngegama likaJesu. Igama elinamandla. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the anointing. Receive the glory. Receive the anointing. Hambani namandla kaNkulunkulu. Hambani nogqobo lukaNkulunkulu. Hambani nogqobo lukaNkulunkulu. Hambani nomlilo ulibiyele. Igazi linibiyele. Hambani inkosi phakathi kwenu iqinisa izwi lenu. Oh yaba. Oh rabosha. Oh rabosha. Abalwanani inkosi ayilwe nabo. Ngegama likaJesu. Abaloli inkemba beyilolela nina. Masidle bona nephambano abayibekela ukubazoniphanyeka kuzo siyayibhubhisa manje ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu phezulu emkhathini phansi komhlaba phansi kolwandle siyabhubhisa ongamandla obumnyama. Ayada. Oh robosha. Ngiyethemba into eniyiphethe inamandla iyanqoba. For over 35 years walking with in this gospel, the same anointing, the same power, let it rest on you. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. And glorify God, glorify the King of Kings, glorify the Lord of Lords. Maya Dapasia, Loroboshanda, Lipra Pasia. Oh, come and we release the blessing of God. Oh, come and sikhulule isibusiso inceku zikaNkulunkulu ebezimi kanye nabashumayelayo. We release the blessing from above. Ngegama likaJesu. May the greatness of God show up in your lives. Khulu loNkulunkulu.
In Jesus' name. Glory to Jesus. Shayeleni uJesu ihlombe. I don't know, man. You have something to say? Usikhulule.